uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga kakhulu ke bazalwane, sesamukelile ke ubaba kade la ngaphambili sesikhululekile sonke sesiyeza ukuthi cha sisenkonzweni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sisamukele kakhulu ke abasothongathi sebefikile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngabo. Siyajabula kakhulu kuba nabo kule nkonzo yasezakheni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Siyaqhubeka ke bazalwane nohlelo lwethu. Sesifika la sicela khona uma bekhona abefundisi abasivakashele la ezakheni, noma abumfundisi kuphi, noma umfundisi wakhona entabeni, noma nje uze uzosibingelela. Siyacela ukuthi abefundisi bonke abakhona beze bazosibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Jesu Kristu uyinkosi. Isikhathi esingakanani mfundisi? Haleluya. Kusho ukuthi ke mabe khona befundisi ngizocela ukuthi beze la ngaphambili azi umuntu ukuthi unikezwe u5 minutes noma ngabe uyacula azi ukuthi mayiqale ngokuhlabelela ama-minutes akhe ayathatheka. Kusho ukuthi ukuhlabelela kwakhe nokusho azokusho kuzoba u5 minutes. And mase befikile ke la ngicabanga ukuthi abanye abangakakhulumi bazoma ngapha bese kuthi okhulumayo amela ngime khona maqondana nesiphambano ukuze akwazi ukungena kahle lapha ya ku YouTube. uJesu Kristu uyinkosi. Kuyinzindi so inye igama linye nalo number 41 isiseke losinye uJesu